Ngoba nginebhadi bafowethu. Umzimkhalimali lo nibingelelayo. Sanibonani ngoba nginebhadi bafowethu. Abafana bami gqumeni sebezenza mina manje nekusani. Yabo la full bhakaza lawa. Hayi angazi ngizowenza njani. Lama full bhakaza lawa abona navigate. Hayi bafowethu. Ake ningikhuzeleni wona. Please bafowethu ningikhuzela ama full bhakaza lawa awamseleki aningikhuzeleni wona. Aningikhuzeleni nje ukuthi manje mase befaka imali sebezenza mina. Yabo. Ngizothi ngisuka nje ngibe ngishaya umuntu ngezulu mina. Ngisuka ngibe ngishaya umuntu ngezulu mina. Finish. Awu, hey. Kanti emhlabeni kunjani amadoda? Cha bo. Fokadlamini ngadukisa abantu. Uthi uJesu elikhulu noma abafana bakaMgqumeni bazenzwa wena cha. Akusokufana izinto engafani. Mina ngithathe imali. Imali ethengayo. Ngayifaka empahleni ezibizayo futhi. uFabian nansi imali ebengiyigqokile. Imali yokuthi ngihlala ngiphethe vele imali kulezi insuku. Angithathanga mina imali lekhandwayo, yabona imali engamafake, phinde futhi uzoyigqoka esudini noma ka500 noma ka600. Cha angenzanga kanjalo. Ayifani ke lonto leyo futhi ngeke ngizenze yona. Nanokuthi ngiyeza ukuthi uzongishaya ngezulu. Shuthi unezikhwama zezulu mpokadlamini. Kodwa mhlambe icorona nansi ibulala abantu lapha nento ezibalekile zokuthi kusizwe isizwe. Awunaso leso sikhwama leso. Angeke ngishaye ngezulu mina ngona umduli isihlahla mhlambe yabo. Ngifuna ngisho nje ukuthi akuyena umuntu ojwayele ukuphendula ama video lokho kwenziwayo lokho. Kodwa lokho ngithema ngobuka ngakubuka kwangidina nje ngathi hayibo. Nangiloba baba uzongishaya ngezulu. Ungangishayela imali le yangempela le ethengayo. Hayi lo egqokayo wena Dlamini wena ugqoka le mali le uhambe uyikhanda kubekwa imali phezulu uayini kube imali yabo. Noma ekhanda edesignayo busu uyayifaka ke. Phela siyakwazi ukuthi akuyona imali egqokayo. Cha angazenzi wena mina bengigqoka into zangempela ngafaka imali ezintweni ezibizayo. Hlukana nje nalokho ukuthi angikhuzwe ngizenza wena. Hlukana lonto leyo nje. Yabona.